Hello everyone, welcome to Pambatha Mangazasi. We are here to update you of what was happening on Inimba Izolo mhlaka 1 April 2026. Sikhumbule mhlaka 31 ukuthi uAzanda wayebiza uZoleka ngegold digger beniqhawe. Ngebhadi waqhamuka uQhawe esakhuluma kanjalo. Izolo uQhawe umbuza ukuthi kungani ebiza umama wakhe ngegold digger. Kanjalo naye indaba emubize kanjalo wakhombisa ukungazisoli nje uAzanda waqhubeka uQhawe wakhuluma bathi uLazarus uyabathanda kanjalo nomkhulu nogogo bayabathanda. Hhayi yena ovela akhulume kabi ngabo avela athi nje uAzande wagcina kuqala izinto zisenja ngasekuqaleni njengoba kade ungekho nje bezikhala. Babe esethi ukuthi ngalala nawe akusho ukuthi kumele wenze kanjalo. Bavele bathi ukuZoleka noLazarus ukuthi lento yenzeke nini kuphi kanjani. Wabe esechaza uAzanda ukuthi babesendaweni yokucima ukoma bahlangana lapho base baya endlini. Kodwa khona kunjalo uLazarus utshela uAzanda ukuthi akaxolise kokuqhayekazi ngokukhuluma kanjena wavele wangayingena uAzanda leyo waphuma wahamba. UZoleka wabuza ukuqhayekazi ukuthi kwaphindani kwenzeka wathi ene mama uZoleka ukhipha izingubo zikaLekamva kulowo drop lapho uyambona ukuthi ayikho kahle emoyeni. Uphatheke kabi ngalento eyenziwa lana manje angeke aphikise umthetho. Ifezi khipha ezinye useyazicabuza usecabanga ingane yakhe umfundisi wokubhala isivina lapha emlwela khona uhlathi. Uyabona nje ukuthi isikhala sekaLekamva sikhona wayehlezi eseceleni likama wakhe. UZoleka noLazarus bayaxoxa ngendlela uAzanda aziphethe ngakhona uze uthi uLazarus ukushuthi une-anger issue athi nje uZoleka into engekho leyo ugcwele ukudelela nje. Kuthe kusenjalo kwangena i-notification efonini kaZoleka uma esinhla umawethu uyaresign abuze uLazarus kwenzenjani avela amnika ifoni uZoleka lapho akusakhulumeki. noLazarus esinhla avela anikine ikhanda lakhe. Uze ufika kamabandla phela uQhawe umtshelile ukuthi kuzoshiswa izingubo zikaLekamva wabe esemumema shuthi ngoba phela uzethu wayemthanda uLekamva. Uthe engena nje kamabandla hawu uthumeka washintsha ebusweni wabuza ukuthi ntombazane indini ufunani lana. Wathi bezohlanganela kanye nabo noma azi ukuthi akumelanga azilani waxolisa nokufika lezi. Lapho uyambuza uthumeka ukuthi ubani okutshelile ukuthi kwenziwa lento and futhi lento eyomndeni. Wabese esemcelela bakithi uQhawukazi bamvumele kwasho khona ukuthi umndeni uyancaba baphuma kanjalo kuzethu. KaMamandla washisa izingubo zikaLekamva akekho okhulumisa omunye ngendlela okubuhlungu ngayo. Bonke bayakhala uthumeka yena bakithi ukhihla isikanandi esilile uyangavele washiya phakathi umcimbi ngoba akazizwa kahle. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ucele le notification bell usubscribe nomusho umbono wakho. Bayo.